Fanele ngabe cha ukuthi senikhuluma enye language manje nikhuluma enye language manje mase nithi uma fanele ngabe uthandana naye kanjani umuntu wami phela mangabe umuntu wami angizokhuluma naye uzobaphendula kanjani ngeke ngikwazi ngoba bangaka nala bengisuka kubona yabona ngiganelela wekhuzwayo nazi isibaya sami wekhuzwa uyazi ukuthi umkhwekazi wakho yamkhwekazi wami ngathanda ke le okay kodwa into engiyibukayo ayikho into like since safi like into ekhombisa ukuthi uyamhlonipha nginengane engiyizele yentombazane ethe ngezwa kuthiwa ithandana nekhehla elisalise yonke indawo la manje ngicela usizo ukuthi bazongisiza ngale ngane ngizokushaya phambi kwabantu weziduze ungangiphoxi ma yabo mina noma ngizolungisa udabula uhlekana ngibekele nje ushale ngane noma uyofaka isidwaba lokugijima ngesidwaba lalela ke yazi nalo baba uyakhalo ukhona lowo muze wakha nithi nihleli kulo muze uyangakhela ngaphansi kwami uthi mina nje sikhuluma nje nesithabathaba sithi mina awutho usuka ke wayeke kamakotishi ke usuke ungenzela yonke into yonke into ushone nangale ngaphansi phela kadungisi ma uyadla uyena phela mina ngazi ukuthi uyasebenza ngazi ukuthi uyasebenza right lapha bafanele ubone kanti usithi usebenza ngowena ngumzali sebenze ekhehleni ngicabanga ngocabangayo kodwa nje isoka lami ngiyalithanda endangiyindawo kodwa noma ungathini mina kodwa mina ma ngifuna silungise idaba kahle nje ngithathe ingane yakho ngizofaka isidwaba ngimshonisa le mbombo kithi awufuni ma ukudla amasalad ugiye ngengane yakho yazi mama umkhizi hayi mina lethe sizelelayo lento yokumbheka manje uyakuthanda amakamera phela lesitezi amakamera phela lo nto ke bona mama nawe mosukungishintshela awukwazi ukuthi ngoba usubene nesitezi usuyashintsha mosukuthi bufihlela indaba yesitezi isitezi akuyona ingane le negloso ukuthi ingane lencane kabi 21 years kodwa ma uyaza nje njobe ekhuluma indaba ukuthi uyakondla uyadla bukwazi nokuthi imali ayithatha kulo mina bengazi ukuthi uyasebenza letohoza phela la umatoho ubamba amatoho kanti usebenzela ikhehle ukuyophela awungihloniphi abona ke nanomuzwa wakhe lena ungivakashela ngoba ngilana nje ngibuyile ekhaya ma ngikuhloniphe kanjani ma ngenzeka mhlawumbe uzomhlonipha kanjani umama esilethela amakhamera ingakho ke nami ngizophoxeka nami umthetho wakhe angilwi naye ngilwa nani kahle ukuthi angifuni ukumkhombisa ukuthi ngilwa nani ngiye ngayichaza nabo mangabuze yedwa sohlala sobathathu phansi ngabe yonke into right okay yazi iphutha la kulento yini ukuthi wena wayithatha ingane wahlala nayo mina ingane yathanda awukahle wena awukahle mina kunento esengingabuye ngibheke ngenye indlela ayikho ingane engabehave kanje kukhona uma wayo phambi kwamawayo ayikho ingane engabehave buka yabo nje manje ibeke ikonde manje yabo nje manje siyakhuluma ebuyele endlini uyenzeni ngane uyenzeni mhlawumbe uyirikhile nje lo baba lengane lutho njengoba ngishilo ukuthi ngiyamthanda yonke into engenayo nje yena uyanganelisa akukho engishoda ngayo yabo lengane yona into ukuthi uma sonke engaka nje ontanga yabo ubashiyile kwenza kumina ingoba ngamchazela ukuthi yabona kontangeni uzokusuka khona u1 no 2 egcineni u5 level uzogcina uyinto iyalani kwakweni kanti mangathiwa manje nami ngistressekile omagodi bami bathathwa izingane engafana lamabox ofike nawo akwengibuyile phansi ke manje kahle la ngifuna ukushintsha laba babone ukuthi kahle ba wrong mabephazamisa thina phezulu sehlela phansi ngoba laba bathandana nomama bathandana noma bethu obafazi bethu laba Beke bakwazi ukubalobola kanti mina ngizokwazi ukumlobola lo mncane nami ngizokwazi ukumlobola. Ekhuzwayo uyashaya. Awu selokwazana. Yebo ubehave sengathi nje ushayile. Ukuthi ngithandile lana. Isidingo samakhamera besingekho. Besinga ungiphoxe kakhulu lapha mama.
ungiphoxe kakhulu bengeke ize No, lento nangale yabona nangale kokuthi umama umkhezo usibizile wathi ucela simsize kuzolandwa nengane yakhe. Kukhulunywa ngayo indawo yonke le. Uma ukhathalela abantu ukuthi bathini. Kukhulunywa no, hayi ukuthi lento vele totally wrong. Lento njengoba ibukwa abantu, lento njengoba ibukwa abantu nabantu mhlawumbe niyofunda kulezi. Asinendaba nabantu asenzela abantu, asenzula sineya khulunywa nawe. Akukhulunywa nayo. Akwengikutshele ngesintu. Sibadala siyakhuluma nawe. Akwengikutshele ngesintu ke manje. Yabona isintu. Mawuthandile. Khuluma nalomuntu okuthandile. Ubusi wenze njani emva kwalokho? Ulungisa amalungelo awalapha lapha la uthande khona. Ukuthi makwenzeka nivumelana nalowo muntu omthandile, uhambise into zama wakhe ezayise kanjalo. Mina sengirayithi kulolo gate, ngakulolo side. Okay ke Lo na 3 months. Yabo. Bala 3 months naye. Na 3 months sijola. Sina 1 month sikwazi ukuhlangana nje 1 month. Oh, okay. Kodwa senginaso isibaya sakho lapha kwami. Okay. Engizokuthi nje fuka so. Hayi Uzashadile emoyeni. Kanti wena ma ufuna ukuthi udle ngami mntanakho. Angifuni uluthwe ngemali la. Yabona baba. Akusayona imali, akusebenzi imali ngiyamfana, angindawo ma. Yabona mina baba. Mina ngabe angikhulumi kakhulu lento. Into zomathandazi nani asijwayele ukusebenza kakhulu ngazo. Kodwa bona baba mina into engithuka ngiphatha kamla. Mhlawumbe mina baba ungazala ubaba uzala. Ngabe yonke into right kuthiwa Wena eyakha ngikhuluma wena ungazalwa ngisho yimi ke wena. Landela isinto. Wena baba asikho Landela isinto. isinto. Asikho ngiyala. Usho ukuthi ufuna umuzi kaBaba. Lalela ke isinto nama ufuna sikhuluma ngesinto singakhuluma awuweke lo muzi kaBaba. Okay, singakhuluma kushonlanga uma ufuna sikhuluma. Asikho isinto esinto. Ngoba laba bengithi ngakhana umuzi kaBaba bathathwa yini? Baba angifuni kuphela inhlonipho, angifuni kuphela inhlonipho. Baba mawukhuluma ngesinto, isinto sithini kanti? Sithi hlala ayomkhulu lo. Hayi, Omkhulu. Bamkhuzwayo. Mina angifuni ukukhuluma ngesinto. Angifuni ukukhuluma ngesinto ongasazi. Mawukhuluma ngesinto, sithi isinto uthatha ingane yomuntu uhlale nayo yini ungayembeleli lutho. Sisho njalo. Angangenzeli. Okay, angikhulumi nawe. Angangenzeli lutho kanjani ngoba yonke into usokhuzwayo. Nginayo yonke into. Nginayo yonke into. Angive ngichazeka la ngoba yabona baningiphuca lo muntu. Kobe ngibulala lenhliziyo yalo mama ngoba uqondise lo muntu hamba naye. No, angiphendule. Ngibuza ukuthi mina isinto sithi thatha ingane yomuntu uhlale nawe ungayenzeli lutho. Sithi. Angayenzeli lutho njani? Mawuthanda umuntu. Xoxisana naye. Nibonisane. Ubuze ngaye ukuthi mangifuna ukuvela ngoba sirayitheyovela ngasekhaya manje sikhuluma nje uya ekhaya uyangimawe uyokhuluma noma ukuthi ufuna ukungenza unkosikazi wakhe. Yazi izwe liyabhubha emzini ngaba izwe lifile emzini ngaba ayikho into mama uthi awamkela amalobolo akhe futhi ngihamba naye izwe liqaleni ayungamani wami ngoba sohlule uyingane engezwe manje kube yilutho ngaphandle kwakhe nje yonke lelizwe unabafazi kube yilutho ngaphandle kwakhe unabanye abafazi futhi abe uyazi ukuthi uzowoyisa ingane kodwa ngivalile akubalekile futhi bangayi okusala uyangithanda njoba deshe noma ngafuthi yonke lelizwe uqinisile kodwa la ngivalile